Wemfana balindela mathu awayesha ngalesikhathi aya ningibambelela Wemfana balindela mathu wathinta Wemfana fuseka impela mathu shaya Hayibo ungashaya mina Wemfana ubani wayithele enkundleni vele ukhohlwe mfana Hayibo ungashaya mina Wemfana ubani wayithele enkundleni vele ukhohlwe mfana Wemfana balindela mathu shaya vele ukhohlwe mfana Wemfana balindela mathu thintana vele ukhohlwe mfana Wemfana fuseka impela mathu shaya vele ukhohlwe mfana Hayibo ungashaya mina Wemfana ubani wayithele enkundleni vele ukhohlwe mfana Hayibo ungashaya mina Wemfana ubani wayithele enkundleni vele ukhohlwe mfana Hayibo ungashaya mina Wemfana ubani wayithele enkundleni vele ukhohlwe bese niphinde ningibambela la Wakumnandi emsholweni ngangimona zonke insuku nganele ngakana baphela konke sangiphilela isikhathi sakhe Wakumnandi emsholweni ngangimona zonke insuku nganele ngakana baphela konke sangiphilela isikhathi sakhe Awucisha amakhandlela esekalami Ungoshela isikhathi sami Uyazi kusasa uyakhothula Uyele emazweni Awucisha amakhandlela esekalami Ungoshela isikhathi sami Uyazi kusasa uyakhothula Uyele emazweni Awucisha amakhandlela esekalami Ungoshela isikhathi sami Uyazi kusasa uyakhothula Uyele emazweni Njalo mawufika la ekhaya nje awunasikhathi Uhamba nabangane bakho Bese usuphuzile Kufanele ukuthi mina ngithinte Njalo mawufika la ekhaya nje awunasikhathi Uhamba nabangane bakho Bese usuphuzile Kufanele ukuthi mina ngithinte Thinta esokalami Ngijabule nami njengabanye Thinta esokalami Ngijabule nami njengabanye Thinta esokalami Ngijabule nami ngaphandle kokuchitha isikhathi wengane zakwethu kuphi nakuphi la ningibukela khona njengamanje ngithi angimlingelele ngokuzithoba nangokuzehlisa phambi kwenu umdumazi lo uzandla ezincane igoso likaHashaza umfana walapha yayimtubatuba kwashikishela eBhekamani mfowethu ngiyazi ukuthi imoya isiphakeme kakhulu abantu abaningi bazileya update esasiyikhiphile ekuqaleni ukuthi umsebenzi kufanele uphume hlaka 7 kwangenzekala bafowethu ngeke seyitheza bakhona ngoba ngingachaza ngasekuqaleni ukuthi ukhona okuthe kwenzeka okwenza ukuthi umsebenzi ugcine uphele lindele kumsebenzi wethu njengoba sinithulela wona njengamanje ngibona amanoni ke lawo esiniphathele wona okungamazibelo umsebenzi wethu ngithi anginiphakele ke bafowethu na umsebenzi wenu oyintandokazi kakhulu kumina oyintandokazi kakhulu kunina ozoza ngomhla ka-13 ngoLwesihlanu lona lolu uzokutholakala kuzona zonke izindawo lapho enijwayele ukusapotha khona kuma-digital ngicela ukuthi bafowethu-ke ni-stream ingoma ngendlela efanele niyayazi-ke i-album yethu ezayo umdumazi akanangqondo
akusiyena kumdumazi ongenangqondo kodwa ithi akanangqondo ukuthi ubani kuyokuthola khona engomeni. Sengiphuma ngivalelisa ngikushiye nalokho. Le ntombi ngathi iyajole ngotho, le ntombi ngathi iyajole msinga, le ntombi ngathi iyajole ntoka, le ntombi ngathi iyajole nkanda. Thiwi bihamba ne-ona futhi basola ngathi umapapa. Thiwi bihamba ne-ona futhi basola ngathi umapapa. Thiwi bihamba neletsha futhi basola ngathi uphoyisa. Kusho ukuthi iyajola mfanami, iyajola le ntombi ngabe iyajola mfanami, kusho ukuthi iyajola mfanami, iyajola Thiwi bihamba ne-ona futhi basola ngathi umapapa. Thiwi bihamba ne-ona futhi basola ngathi umapapa. Thiwi bihamba neletsha futhi basola ngathi uphoyisa. Kusho ukuthi iyajola mfanami, iyajola Thiwi bihamba ne-ona futhi basola ngathi umapapa. Thiwi bihamba ne-ona futhi basola ngathi umapapa. Thiwi bihamba neletsha futhi basola ngathi uphoyisa. Kusho ukuthi iyajola mfanami, iyajola le ntombi ngabe iyajola mfanami, iyajola le ntombi ngabe iyajola mfanami. Thiwi bihamba ne-ona futhi basola ngathi umapapa.